Sanibonani balandeli bokhozi enhla nangezansi kulezo inkalo zenu enikhona emagumbini amane omhlaba. Siyanibingelela siwuMaskandi News, sizonilethela konke okusematheni okuthinta indima yethu lesiyithandayo yamaskandi. Sizokunika wonke umgosi nje okhona kule ndima yethu. Wena nje okwakho okwenzayo futhi nesikucelayo esiguqe ngedolo phansi ukuthi nje wena usubscribe. Cha, ziyenzeka impela la kumaskandi. Eyi madoda, uKhuzani uMpungose umfana waseNkandla eMandaba eMahlatha Mnyama Indlamlenze usevele wabhuquzisa umfana waseMdletsheni ngaphansi kwenkosi uHlabisa indlebe eyiphika igcwame elisha uMthandeni Manqele ngo-10-1 Ukhozini live. Cha akusho thina kodwa into eyenziwe Ukhozini, abasakazi bokhozi bake babuza abalaleli ukuthi abasho ingoma bazobe behla ngayo la behlayo, banyuke ngayo la abanyukayo. Hawu, abantu bavele bamezweni abawu-10 koyedwa bavele nje bamezwini bathi nje hawu ngavele ngamnika, hawu ngavele ngamnika. Bavele bathi hawu ngavele ngamnika, bethi nje bona hawu bazobe bedlala yona uma beye emakhaya. Indlazana nkosi yami lo mlandeli oyedwa naye wathi nje hawu yena nje uma esefika yena ekhaya mawukuthi uyanyuka noma uyehla uyobethi nje hawu waphafa gogo, waphafa gogo. Cha hhayi, asingayibandlululi iy'ngoma zabanye abantu abazamayo nabo emculweni, kodwa nje kunje. Qhubeka mfowethu, subscribe, like leli page, comment, sure.